Umphathi omkhulu omuhle nesimthandayo osebenza ngokukhulu ukuzikhandla. Cha umphathi kufikile icall yokuthi umphathi uyangidinga. Asingithi hawu singafika kumphathi ngilengisa izandla nje. Hayi umphathi akamunyunge la. Umphathi wabona ukuthi kuhlungu lento ukuthi uthi umphathi abasebenzi bakho bangakhombisi ukubambisana nawe nokukuthanda njengomphathi. Umsebenzi awenzeki kahle lapho ngoba ukuxhumana akukho kahle. Lalela la wena angiyiki noma yini mina. Usezwana? Awukahle wena. Ngizokhuzana la kuze kube nini ngempela. Zolo lokho besibangenye namhlanje sibangenye futhi. Wenzwa yini wena uthathe isiboshwa umuntu wangaphandle uyomfaka eselini ema-28? Ha? Uthatha ishada lenkosi uyolifaka eselini ema-28 uyamoshakala manje izinto. Ngifuna ungikhatha nohulumeni emthethweni ugatsheni. Uyazi mphathi into engiyibonayo oza kuthi laba bangifuni. Buke Nkosi ngoba ngithi ngizama ukuba strategic. Ithi into mayisifika kona mphathi isifika ngenye indlela manje. Awasheke strategy. Asengisho ukuthi mphathi isiboshwa safakwa yimi uqobo lwami ngezandla zami. Ngani ngoba leya cell yabantu bangaphandle ibigcwele mphathi igcwele lento exakile. Kwakona bengasifaka ecaleni ukuthi siminyanisa abantu. Ngase ngibona le cell ukuthi lapha sekuselele isiboshwe esisodwa ngoba lesi sinye sala imali asesibhedlela. Nakhona bengithi nje lizoxoxisha yena bese mhlawumbe silitholela isele right. Ningazi ke mina ukuthi kanti linokalato ngaka. Okay. Uyabona uyithathele inqumo, Gatsheni? Uyabona? Unjani ke makunje? Unjani ke makunje? Kufanele ngithini ke mina? Ku-right ngiyajabula manje. Hayi mphathi angangilungise manje. Cha ngiyoyilungisa. Thatha lo dot wakho. Hey, thatha lo dot wakho. Thatha. Hey, Chimwa. Yeah. Why are you making problems for Gatsheni? This one nonsense, like a gay. You are going. Mean like a girlfriend. I hate you. I put you here to stay nicely, and then you're beating up the people. No, this man doing nonsense. Now management is complaining about you. No, he like a man. He like a boy, don't like a girl. You know? Hey. No, hitting him. No. You must move this cell and get another cell. Come. Let's go. Okay, no Come. problem. Hey. Okay. Kulungile hamba phambili. Funa ukwenzani lishayini? Awuyangako. Wena. Wena ndoda wena. Hey Shalom. Nawo lo 6 awubomzuzu ndoda. Shalom zi. Ndoda. Hayi kusayisona isiyalo saseMpumalanga. Nawo lo 6. Ndoda ongumfowethu. Ziphi ndoda ongumfowethu? Ayikangaphandle. Ungabambi ukushayisa ama-upset kanje nandoda endala. Ekusele lalela mfethu. Ziphi? Kunenombolo engifakelwe yona la ukuthi ayikusele. Wena usuvela wadala omunye obangela ukuthi uphakame la mfethu kuthiwa usushanga esinye istepisi ndoda endala mfethu. Ngilandeke ndoda uGeneral. Usushayisana naye uma undena umkhosi wama-26. Sengivele lapha emagethini aseMpumalanga ngivele hafugabagaba nginhliziyo onde nkanganga ngamazinya luthotho. Sekuyimina ofolisa ishange sasuke ngifolisa amasosha ashayisayo ndoda ongumfowethu eMpumalanga. Angithi uyangibamba. Yes, ndoda uhafugabagaba. Ndoda ongumfowethu. Ngigcwele ngenombolo edalela ngithi angibamba. Salute. Wena mfowethu usuzokwazi na ukuthi uyiphembele owakho umkhosi uyikhandela wakhe amasosha ndoda endala iyona inombolo yami ishaya ngayo kwasekuqaleni. Shalom ndoda ongumfowethu Shalom and nakhona ndoda ongumfowethu ayisengizoqasha ibhadi. Mfethu ngakho wena usawumfowethu Ndoda ongumfowethu. Nalo Ngafaka wena eMpumalanga ndoda ongumfowethu angeke ngeze ngikhohle. nawo lo 6. Hayi Shalom. Nana bad. Angisayifaka. Tell head. Hey, wena kusapho wena. Inzima impilo yasejele man. Yes. Awunongoloza uRed Devil. Wabona na? Set up. Dibananile makarikati. Kunotshantshi la. Ongcina ngadibana. Ngidibane mandiya. Ngidibane makarikati. Ngidlala lo malume phephethe uGatsheni lo mantangeza lo. Lo mantangeza love more.
Ngithi akangihlanganisele uNozala umcoco walondoda. Yena uzongilethela isikora sika Jackie Shina la. Ungilethela iShina lengibhubhudle kwaze kwasa ngenduku man. Nathibani? Wangidibana makarikati. Wangibhubhudla lo muntu walala embhedeni kaNongoloza. Ebhildini likaNongoloza. Dibonani-ke makarikati. Ulayini wasendiya uyasifakazela ukuthi uma kugcineke iqiniso elifana naleli umele nakanjani siphikise. Nathibani? Njalo Nongoloza. Nathibani? Njalo Nongoloza. Nongoloza mnyama, unesho. Shosho ukuthi ufuna sizibheniselele le child. Awuboni ukuthi nje sivele sikuxolele ngoba nawe usupholile. Wena man. Wena. Ungazongisanganisa wena. Ngeke ngibhubhudlwe iShina. Kanti nje kuthuleke. Akunazinyane lengwenya. Ladliwa zivubu. Wacwebeza iziba. Nathibani? Yes, amathola enkunzi. Ithi-ke nombolo love more. Ngizibetha ngokuthi le ndoda ngoba ngiyibamba inako ukuba netwetwe. Uyifake phambili. Yona kumele ingene ngaphansi kuleli Shina. Ukuthi uligcina. Wethibani? Yashonisa. Le ndoda. Uyifotshe ube mohlomane kule ndoda. Hayi na kuba sefrijini. Makarikati. Ngizibetha ngokuthi lideleke leqiniso. Mwana no. Msadosi. Ngibonani-ke makarikati. Ningakhohlwa love more. Indlela enganijimisa ngayo. Ukhumbule. Ugunqula kamtshoko. Ugunqula. Ulisozese Shina. Nongoloza. Wahlula yini wena ukuthi soze sitshaya? Wena man. Wani unjani wena man. Hey, yabona la. Dibona. Dibona. Shweleka. Wena man. Chepanda. Shone manje. Very safe attack. Salute. Matasha. Ayikuphi cash. Angizange ngibuthi uqotha ukuthonga, angizange ngilale. Yabona sisho unginike sona. Asisebenze inhlobo nakancane. Uthawulalanga umuntu wesifazane. Angizwanga. Awulalanga Amasimba manje ntombazana. Khona umuntu wesifazane le tshela. Oh, okay. Ngizokuthakela ngenye into. Ngizosithola namhlanje leswasho. Uzosithola kodwa ngizosithaka novela behleke. Uzokwenzani vela behleke? Sothi sibonga sihlekele insini. Yabona mina ngisangasebenza leswasho ukhuluma ngaso nale nduku yakho ukhuluma ngayo. Azokunquma ikhanda lakho likendweze ibosho liphenduka ibhola lejele. Uvelapha ukunquma manje. Awukuthi awusithembi iswasho sakho. Hayi ngeke usithole iswasho. Khohla njengalesipoki lesikhohlayo. Khona. Hamba la Satan. Sesibanje la. Ukhululeka mina nogada la ngese sibanga sosheshisa. Breakfast nehamba. Shele kade ngayigcina lo hawuthi umuntu. Kwenzekani la? Kanjani ufunana? Hey, wesiboshwa. Ukukhumbula indawo yakho. Ukukhumbula indawo yakho. Hayi kanjani. Akusile into eyicabangayo kanjani. Akuyonto engiyicabangayo. Hayi vele akuyonto engiyicabangayo, yinto engiyibonayo. Angazi ke noma mhlambe kungakuhle yini ukuthi lento ngihambe ngiyo. Hayi kanjani. Hayi ungayenza lento. Singenza noma yini kanjani khona. Oh. Yeah. Cha, mina ngiyena vele umuntu onenhliziyo imbi. Mina futhi angifuni ukuthi abantu baphelelwe imisebenzi ngenxa yami. Hawu, abangithanda ukuthola nisuzongiphelela. Ngizofuna nje into elula. Encane futhi. Yini kanjani?
ukujoyina lo mdlalo Kanti Abona lapho kanje. ayikho mhlawumbe enye indlela esiyenza ngayo Lapho kanje ngaphandle ngiyakutshela. kwale. onke ngidake Hawu utakiwe kanje. Utakiwe. hayi kulungile ake ngidakele ngase-office Ima okatsheni ima katsheni ikhona mhlawumbe enye into ngaphandle kwale. ngangeni katsheni uyazi ukuthi ngiyaphanda ngiyahlanganisa katsheni Ngiyacela, ufuna malini ngiyacela katsheni ngawuthanda-ke lowo mbuzo awuphinde phone katsheni ngithi Ufuna malini? ufuna malini malini awu yabona make wathinta indaba yemali inhliziyo kagatsheni ivele ithokomale hayi angiyona mina indoda ayinenhliziyo embi kade ngisho katsheni ukuthi into engiyibuka izokhosta lento katsheni Malini katsheni? phela nginibone ngawo womabili amehlo malini nganibona niyiqala lento malini nganibona seniyiphakathi nayo nganibona seniyoqeda katsheni malini uyabona ukuthi iyakhosta lento indleko zonke lezi sona ukuthi malini uzosenzela omunye umuntu katsheni lana azi malini hayi kulungile ngeke ngilimaze mfana ngiyakwazi uyazizamela wena 5,000 Singenzanga lutho. Singenzanga lutho. Hawu phela besingenza hayi. 5. kodwa ngiyavuma ukuthi bese Awubonanga lutho nawe unabufakazi. Nawe unabufakazi. phela mina lento ngavele awuthi ngihlale Uzothi ubonene ngoba senzanga lutho. Ungayibonile. katsheni awukho njalo ngiyakwazi katsheni siyavumelana ngo-5,000 hayi so Awu ngeke awuthi kwehlisa kuncane. azoke kancane katsheni azoke ndoda yamadoda uyakhuluma-ke lapho wena lungisa lo 5,000 nawe angisho ukuthi phela uzokhokha bonke kanyalo lokhu hlepha 2,000 hayi kinking wena mazungu Hayi ngenzeni manje? ungolile mani uyintsha thina lento kanti ufuna ukunika ziboshwa Asikabe senze lutho. Sajana sidla ngalutho lana katsheni aha man kuhlakazekani futhi ingabe ngeke nisayiqedela kokuhlakazekani manje Dibonane-ke makarikati. Ngizibetha ngokuthi uma sifika lapha size ne-strategy. I-strategy esihlelekile. Nibheke-ke nibeke ehlomane lapho ngoba liyashesha le China umlilo niyazi. Hayi bosuka nongoloza. Uthi short uphethe uMakhasmani man lento uzonqoba ngayo nje sibekwe ebhandeni. Hawu. Hayi, ngiyanithemba mandiya. Ngiyanithemba makarikati. Too short. Wena uzoqala ndoda. Love more. Kuzomela kuqala u-too short. Uyothi u-too short ke angayisebenza ubese uyangena nawe uthi umnyakazisa. Mina ke ngoba ngiyindoda enamava futhi indoda enobuchule engayisabi impi. Ngizoqhamuka ekugcineni. Ngizoqhamuka sengizoqeda. Sengizoshaya ifundo finish. Nadibana makarikati. Oh mwana nawo. Oh mwana nawo. Oh mwana nawo. Asikene mandiya. Asikene. Hey, too short. Asikene mandiya. Bambile. Ngibambile Oh mwana nawo. Yeah, mfana weshayina. The day is come. I'm telling you what the day is gonna come. Now is the day. I'm respected there, man. As Nongoloza. Now, you, Suzisa me. Cabanga ukuthi wena wasuzisa mina. Yabona today. Yeah, it's a payday. Makarikati. Lokoloza. Nimngene masosha. Ngena ngiyana mandeya. Okay. Wasuse ndoda emnyama. Uthushothike lo. Ingana nthani, ne? Ingana.
Just before sivale le video, guys, I want to plug you with the most reliable place ongathatha khona loan. I'm talking about Boost Loans. U-apply online. I-website yakhona www.boostloans.co.za. I-process yakhona iyashesha, yonke into yenziwa online, approve online, imali ingene kwene bank. Danko. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, uzuhedimeni uzokutshela man. Yes.